because le title manje usuyifakile siyafika manje lesa spirit sobumnyama sesizohlala kuwena automatically usuzo attractor abantu besilisa kusho ukuthi ususidonsile ke manje le spirit sebeza kuwena usuyaqala ke manje usunalabantu usuyalala umuntu wesifazane yebona zonke lezi zinto futhi manje sekuphambene nezwi likaNkuluNkulu. So izwi likaNkuluNkulu alifuni ukuthi umuntu wesifazane efake tight. Mawuyifaka i-tight ifake ngaphansi. Yes not ukuthi uhambe yodwa ushelele nje twileleni no awusahloniphekile njengomuntu wesifazane because uthi uNkulunkulu umzimba womuntu both males and females awuhlonipheki. Sure. Awukwazi ukusibiza ngokuthi wena ungumntwana kaNkulunkulu uyakhuleka umfundisi but iso lakho libukusisi lapha yana. Angithi uyabona ukuthi umfundisi uyashumayela ngifakile ngiqokile iweave yini oma cleavage. Umfundisi manje uyamdistracta because le mimoya ingena ngalezo zinto vele. Unfortunately amabandla amaningi anemoya obumnyama vele. Sure. So vele bayi5 abafundisi. Yes vele bawu5 nkosiyami. Yes. Sure. Okay so uyashumayela umfundisi kodwa manje uyashifteka manje ngoba manje kunalesa spirit esesebenzise lo yamuntu wesifazane ukuthi manje umfundisi lokho uJoshua akasafocusile manje kulento le akasamuzwa noNkulunkulu uthini. Angithi manje ufake wento eveza amathanga ibhluku liyaqala likuveza your shape. Umfundisi manje useyaphuma manje entweni eshiwo uNkulunkulu usefocusa ke manje lapha ewazwa makahle umntwana umuntu. So iyo ke leyo nto yathi uNkulunkulu cha izinto eziveza amahlombe ngisakubantu besifazane izinto eziveza amahlombe uthi asihlonipheke mboza umzimba uhloniphe ungashow off ngomzimba.